Lena bezulu elidumobala lapho kungekho umunga kungekho umtholi mahlamvana bhulu umlendo lindo kwasengumantsho ngabe noqele emaninzi imali eminyama engabende bezinkwe engabende bangonyama sinibingelele sinamukeleke phinapi lawe ethamele khona i1 KZN TV igama lami nguphiwe ngwakwamthembu sikhuluma nawe ke sisemhlanganweni ke noma sikwingqungquthela ehlanganiswe ke inhlangano ke iSigFaro okuyinhlangano ke yochwepheshe la khona kudilwa kakhulu noma kubhekwe kakhulu into ke ethinta ukusetshenziswa kwezimali zomphakathi esingabala ke omasipala kanjalo ke neminye iminyango kahulumeni. Sihamba ke nomnyango wezokubusa ngokubambisana nendaba zomdaba esifundazweni iKwaZulu Natal oholwa ke yingwedla ngamabala amhlophe ezinye zidla ngamabala amnyama namdakwa. Umfundisi uThula Sizwe Buthelezi ke owungqongqoshe walomnyango nokuyilapho khona kubhekwa kakhulu nje ukuthi ke okuyikhona ukuzoba ziphumo zalomhlangano mhlawumbe kuyolekelela kangakanani ke umphakathi. Siyafisa ukuthi sikhulume naye ke ungqongqoshe ozothi ke echaze ikakhulukazi ke ngalo ke udaba oluthinta yona ke iSigFaro okuyiyona ke esingayo ke osukwini namhlanje. Asikubaluleke ukuthi siseThekwini eICC nokuyilapho khona ke kade kuqhubeka ke lengqungquthela ehanjele ke zihambele ke evela emazweni amaningi ahlukahlukene singabalo Canada sibale USA siphinde futhi ke sibaleke namanye ke amazwe aseAfrika. Asimnikeze ke ungqongqoshe ithuba ephefumule uma ngabe sithi ke abakhulume. Silapha kule ngqungquthela lapho kuhlangene khona ochwepheshe kwezeyimali uma kulawulwa komasipala ingqungquthela yeSigFaro. Njengomnyango wakwaKhokta laba abaphethe ezeyimali phecelezi o-Chief Financial Officer nama-Auditor iwona mgogodla kamasipala ngoba uma ngahambanga kahle kwezeyimali abantu phansi bagcina bengayitholanga intuthuko. Ukuphathwa kahle kwezeyimali ikakhulukazi ihhovisi likaMcwaningi Mabhuku uma lenelisekile kuhamba ibanga elide eqinisekiseni ukuthi imiphakathi yakithi ikwazi ukuxosha amanzi, imigwaqo, ugesi njalo njalo. Kusinika ke ithemba ukubona inkampani eziningi kangaka ezenza lo msebenzi oncomekayo njengoba phakathi kwethu bekukhona usodolobha umhlonishwa umeya waseThekwini umhlonishwa uXaba kukhona undunankulu ubaba uNtuli okufakazayo ukuthi umsebenzi owenziwa ilabo ochwepheshe usemqoka kangakanani ekutheni omasipala bethu basebenze kangcono. Sinethemba ke lokuqhubeka phambili ukuthi kulezi insuku belapha kuningi okuzohlonyulwa omasipala babuyele emakhaya benolwazi olungcono ekusizeni abantu bakithi. Mbukeli ke kuleli qophelo asigijime ke siyokhuluma noyisikhulu esiphezulu ke kuyona ke inhlangano le iSigFaro okuyena ke uNakithan Mathopo oyiCEO naye ke asitshele ukuthi ngempela ke ukuhlangana kosuku noma ke osuku namhlanje kungase kube ke namuphi ke umthelela njengoba naye ekubalula ukuthi kuyoba neziphumo ke futhi ke ezinhle njengoba ke kuyibona bantu ke ababhele kakhulu ukuthi imali zomphakathi zisebenza kanjani kanjalo ke futhi ke nazo zonke ke idingo ekufanele ziswe ke emphakathini kufanele kube yinto ke ebekwa phambili ukubheka nje izimo okuyizona ke omasipala neminyango kahulumeni ke esebenza ngaphansi kwazo naye asimthole uma ngabe sithi abakhulume. So much. I think good afternoon to the viewers also. KZN becomes the good host city in making sure that we take all delegates from South Africa locally, but to an extent also bringing delegates internationally. Africa is represented, USA is represented, Canada is represented, and some of the key countries that we are also bringing to the city. So the conference on its own, very, very, very vibrant. We're bringing the element of reviewing the fundamentals of public finance. This is just to emphasize the element of key governance. Why the importance of key governance? Governance becomes key from an element of saying we want to make an impact. Professionalize the areas where people now are starting to be transparent, accountable with the finances. To an extent, the intention is to make an impact out there. If all of those monies that are being spent or misused, the emphasis is on making sure that probably if we can focus on governance aspects, then those things can be transformed. We educate, train,
professionalize and make sure that all the practitioners are equipped to make sure that when they go out there, they bring change to the processes. The real impact is on service delivery, because our intention is to say, out of all of those aspects or projects that are planned for, they should be effectively be delivered. And this is why we are bringing this transformation, an element of professionalizing from finance practitioners, auditors, risks. They are all gathered here to do the same. Mbukeli-ke uma ngabe siya ngasemaphethelweni asiphinde futhi-ke sikhulume-ke nosodolobhe walo-ke iTheku ubaba-ke uCyril Xaba oyimeya kuwona-ke umkhandlu weTheku, naye nje ozosho asike kwelijikayo njengoba esho ukuthi yize kwesinye isikhathi uthola ukuthi-ke iminyango kahulumeni nomasipala baye begubuzelwe izinto efana nenkohlakalo, kodwa kubalulekile ukuthi emihlanganweni-ke enjengalena kuye kuphume-ke nezinto okuyizona ezizolwa-ke nezimo ezifana nalezo, nanokuthi nje kuhlelelwa kanjani-ke ukuyiswa kwezidingo emphakathini okuyilapho ebalula khona izinto eziningi ezifana nokuthi kufanele behlelele zonke izimo ezingase ziqhamuke, njengoba elinganisa ukuthi sike saba-ke nenkinga yekhukhula kulona leli dolobha cishe-ke ezihlasele kwaze kwakane enyangeni-ke ezimbili esingabala-ke uFebruary kanjalo-ke noMarch kuwona-ke lonyaka. Yena-ke uMashabada naye siyomthola uma ngabe sithi-ke abakhulume. Namhlanje sihlangene lapha e-ICC eThekwini, sihlanganiswe inkampani enkulu i-Chartered Institute of Government Finance Audit and Risk Officers, and la kune-municipal managers, kunama-CFOs, kunabantu abakwi-audit and risk, and so abantu laba babalulekile ekumanejweni, ekuphathweni kwezimali zikamasipala, and not only ukuphathwa kwemali zikamasipala ngoba sifuna nje kuphela ukuthi kuphathwe imali kube nama-clean audit kodwa i-service delivery ingabonakali. Ngokunjalo-ke babheka kuloko okubalulekile between ukuphathwa kwemali ne-service delivery i-accountability, ukuthi mina njengomeya wedolobha kumele ngikwazi ukusho ukuthi kubantu mangiqoqa imali kubona, and ukuthi isenti nesenti leyo mali yini that has been able to buy for the community that I represent. So this is a critical moment, because I also look at the risk as well, because awukwazi kuphela ukuphatha imali wenza service delivery and you don't plan for risk. Imaphi ama-risk azokwenzeka and imaphi iziphi indlela ama-steps ofanele siwathathe to mitigate the risk. In eThekwini is floods. You know, in the past, just this year alone, we're in 2 months, February and March, sibe nama-floods of 2 in February, 2 in March. And if you don't plan for risk, it means that all the time imali oyibhajethelayo izodinga ukuthi isebenze ukulungisa infrastructure elinyazwe ama-floods. So we must then start to look at ukuthi ukushintsha kwesimo sezulu kuthi thina njengabantu abasebenza lapha eThekwini kumele sime kanjani ngomumo ukuze sikwazi ukuthi ma sifika izulu singathathi imali eningi silungisa umonakalo owenziwe ukuba khona kwezulu, ngoba sikwazile ukuthatha ama-measures to mitigate and future disasters. So ke yiko ngonzinto izinto abazidiscussa lapha, nokuthi-ke phela-ke sivela kanjani ngabe khona i-corruption, ngoba kuba khona abantu abafuna ukuzinothisa bona ngenkece yomphakathi. Ezinye izinto abayixoxelana-ke siyabasupporta, siyabalekelela, and ukuthi as a city, as a municipality or as a government as a whole, siyakha kanjani sibe ne-ethical government, abantu who abahloniphayo imali abayiqoqa emphakathini. Every single set must go to deliver ama-services, ngoba abantu imali esekoyisebenzele kanzima le siyabonga kube ingxenye yalo mbutho. Asibeleke kuyena-ke ungqongqoshe ngempela-ke ngaphambi kokuthi-ke silivale-ke uhlelo ephefumule kwezinye zezinto nje ezitheke zathatha indawo osukwini lanamhlanje, asimkhulule sithi-ke abakhulume. Unomasipala abayi-13 abachonywe uphaphe legwalagwala kuzwelonke bathola imiklomelo kuleli sonto eliphelile, esingabala phakathi kwawo uKing Cetshwayo District, Sibalulundi, eThekwini Metro, uMshwathi, uMlalazi nabanye omasipala abaningi obekunconywa igalelo lokuphatha kwabo ezeyimali, ikakhulukazi ukuthi uma umcwaningi mabhuku ehlola alukho ugcopho alitholile.
nanokuthi benze lokho okuthiwa ama-funded budget. Ngamanye amazwi abathembisa into abangeke bayenze. Lokho-ke kusinika ithemba ukuthi ukusebenza komasipala basebenza ngobuqotho nangeqiniso ekusizeni imiphakathi yakithi. Iyanena bakasuka Singungubele nyaka nasiboba umuntu yakuzizwa indaba. Usikhipha phambili kuleleni ixhoxeni kwaceza undaba ohlome ehlathini njengeyohlanya umphanyela ngalingakaphumi kwanduno lathi maliphuma laliphuma nengazi zamadoda. Siliguqisa kanjalo uhlelo besithi abakhulume esihamba ke nomnyango wezokubusa ngokubambisana nendaba zomdabu kulesi fundazwe. Igama lami nguphiwe ngwakwamthembu, uncedi inyoni encane yasha amaphiwe yandiza. Ngivumeleni ngiguqe isiguqeni sonke siyothi sukuma kwebe kusolizayo inkosi inibusise.